Sanibonani bafundi. Siyanamukela kule ngosi yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Namhlanje-ke sizokwenza isifundo sesibizelo. Ngaphambi kokuthi sibizele-ke kodwa amagama, ake sivocavoce umqondo wethu ngeshadi lethu leli. Sithi a, e, I, o, u. Bese siyafunda futhi i-alphabet le ehlanganise ongwaqa kanye nonkamisa. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, Q, Y, Z, N, na, ne, ni, no, nu. Nanku-ke umsindo N. Bese sithi I, O, U, A, E. Kubalulekile-ke bafundi ukuthi siyivocavoce umqondo wethu sibone ukuthi lokho kade sikufunda kuyangena yini emqondweni wethu. Kufanele-ke mfundi ucele umngani wakho ofunda naye, noma ungacela ofunde ngaphezulu kwakho, noma umzali, nanoma ubani omunye ongahle akusize ukuthi uma usufundile zonke lezi iy'nhlamvu nemisho namagama, bese uyakwazi ukuy'bhalela amagama la ungasawaboni, ungasawabhekile ndawo. Umuntu okubizelayo-ke owumbizeli wakho uzokubizela amagama wena bese uyawabhala ungasawabheke ndawo. Igama lokuqala lithi unana. Uzothi uma ulibhala-ke ukhulume. Igama lokuqala leli unana. Elesibili-ke igama akubizele futhi umfundi omunye noma umuntu omdala noma umzali athi inoni. Athi inoni. Wena-ke mfundi usuyabhala-ke ni. Sifunde inoni. Kubalulekile-ke mfundi ukuthi uma ubhala ukhulume khona kuzokhumbuleka nasengqondweni yakho ukuthi ubhala igama elithile. Elilandelayo igama ubani. Usuyabhala-ke wena mfundi ubani. Ubani. Elilandelayo igama elithi nabami. Usuyabhala-ke wena mfundi nabami. Elilandelayo igama useyakubizela futhi mfundi loyo okubizelayo uthi inani. Usuyabhala-ke wena mfundi uthi inani. Ake siwafunde-ke futhi lamagama esesiwabizeliwe sawabhala. Elokuqala unana. Elesibili inoni. Elesithathu ubani. Elesine nabami. Elesihlanu inani.
Useyakubheka-ke lona okulekelelayo umfundi ukuthi ubhale kahle yini amagama akho layo. Bese-ke eyakumakela ukuthi la wenze kahle, nala wenze kahle, nala wenze kahle, nala wenze kahle, nala wenze kahle. Niyabona-ke bafundi, usuwatholile-ke onke-ke lamagama. Kubalulekile-ke ukuthi kuzo zonke iy'fundo mangabe usuyifundile mfundi, ubizelwe amagama. Nawe uwedwa ungazibizela amagama usebenzise leli shadi lethu le-alphabet, usebenzise lezi iy'nhlamvu zongwaqa kanye nonkamisa. Uzivocavoce umqondo wakho, ukhombise ukuthi usuyakwazi ukufunda nokubhala. Ningakhohlwa-ke bafundi ukuthi ni-subscribe ku-channel yethu, nithole njalo iy'fundo zethu zesiZulu ngoLwesine. Zikhona-ke nezinye iy'fundo zokulalela nokukhuluma esizoqhubeka sizenze. Nisale kahle bafundi, siyabonga.